esandleni somusa kuthi maqala unyaka uNkulunkulu athi namhlanje ufuna amahlanya athi kulonyaka udinga inhlanya zika Jehova uthe umfundisi bangabe sithi happy new year wathi akusiwona unyaka wama ladies and gentlemen prayer. Hallelujah. Angikhohlwanga abazalwane icathulo angikhohlwanga ibhaji kodwa kunento evuka ngihleli phansi ukuthi kudingeka inhlanya. Dingeka inhlanya zika Jehova eziyogcwala umgwaqo zilande abantu bakaNkulunkulu. Kudingeka inhlanya zika Jehova eziyokhohlwa amakwayikwayi zikhohlwa yiko konke kodwa sikhumbule ukuthi ziziqashwa zikaNkulunkulu. Siqiniwe bangcwele. Siqiniwe ukuba kuya ngokwami noma kube uthabe ngiziphethe ngabe ngithe umfundisa ibambe sivele sidumise uNkulunkulu bengathi siyahlanya masiqeda sivala umnyango sihambe siye emakhaya. Hallelujah. Ngoba kahle kahle iWednesday yokudumisa uNkulunkulu. Kahle kahle iWednesday yokuphakamisa uJehova wethu. iWednesday yokubabaza amandla kabo engcwele. Siyaqinwa. Sandleni sakhe siyaqinwa. Noma abantu bangathini noma bangasibheka babone singafanelekanga kodwa esandleni somusa siqiniwe sifihlwe esandleni somusa. Musongaka musongaka ngimangaliswa ngumusa ngimangaliswa ngumsinto engiyuzwa kwi background bengicabanga ukuthi mangifika la ngizothola nigcwele ngoba ngizumsinto. uNkulunkulu mkhulu lowo ongakini ngizumsinto ngihleli lana ngibheke ngapha ngizothi emuva ngicabanga ukuthi mhlawumbe nigcwele. Hayi bazalwane uyabona ongezanga namhlanje Nkosi yami ngiyamzwela. Ngiyamzwela ngoba ngizwa amandla agcwele kule ndawo. Ngizwa amandla agcwele kule ndawo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sibeke sibambele intercession. uNkulunkulu akukhulise ngizwa ugcobo. Hallelujah. Ngithe ngisamlaleleza nayo kahle ngezwe backup kumama wabomama bazalwane sikhulile. Ngezwe backup ngezwe umama ebubulile ngaphakathi kwakhe ethulula kuNkulunkulu. Bazalwane ngizwe isimanga. Wakhuleka umama. Waphakama umama ehleli kule yandawo. Yahlangana inkonzo amadimoni bazosihlasela aphume ngevalelisanga awalenzanga ixesha. Ngizwa amandla thathwe ngithi siyaqinwa esandleni siyaqinwa senzela umusa. Senzela umusa bazalwane usithwele uNkulunkulu sizofunda izwi. Hallelujah. Sizoyezwini bazalwane. Bengithi nje namhlanje ubhuthkhule ngeke ayiveze ikhamera ngoba phela isimo lesengiso asivumelane. Hallelujah. Bangcwele angazi into engizwayo namhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu ukunikeza isikhathi sokumdumisa noma nginje. Ngiyambonga uNkulunkulu ukunginikeza isikhathi sokuqhubeka ngimdumise noma nginje. Ngiyambonga uSimakade okwazi ukuvula indlebe zakhe emazulwini okwazi ukuthumela ingelozi zakhe zizolanda imkhuleko yethu othatha nje isikhathi athi make sibheka abone kufanelekile ukuthi athulule iglory yakhe phezulu kwamakhanda wethu. Hallelujah.
Sofunda uGenesis 20:32. Sifunde amakhosi 6 verse 12. Singaqala go amakhosi Kings. Hake sithi umukhulu simakade umukhulu simakade umukhulu simakade hake sithi umukhulu wena umukhulu simakade umukhulu simakade. Hallelujah. Amakhosi 6 ngizozifundela verse 12. Sofunda uverse 12 no verse 17. Amakhosi Kings. Oh, second Kings. Ngiyaxolisa abazalwane. Verse 12. Enye yezinceku zayo yathi, "Hayi inkosi yami. Nkosi kodwa uElisha umprofeti wakwaIsrayeli uyayitshela inkosi yakwaIsrayeli amazwi owakhuluma ekamelweni lokulala." Lena indaba ephakathi kwama-Arak, yes, Aram nama-Israyeli. Hallelujah. Impi phakathi kwama-Aram nama-Israyeli. Kodwa athi mangabehlela ama-Aram bese inkosi yakwa-Israyeli bese uElisha agijima atshela inkosi yakwa-Israyeli. Okay. Inkosi yama-Aram iyahlala nalaba ebathembile. Ihlele indlela ezohlasela ngayo abakwi-Israyeli. Kodwa before they even attack, kutholakala ukuthi inkosi yama-Israyeli seyazi. So ithi inkosi ihleli neyayo icabinet. Ithi ukhona nala phakathi kwenu osayida nama-Israyeli. Ukhona lo esithi mangabe siqedile ukuhlela ahambisa indaba kuma-Israyeli. Uthi omunye phakathi kwabo cha Nkosi akunjalo kodwa kunomprofeti obekiwe phakathi kwama-Israyeli. Igama lakhe nguElijah. Uthi uma ngabe Nkosi ukhuluma indaba ngisho ikhuluma ekamereni uyakwazi ukuyizwa bese agijima ayotshela inkosi yama-Israyeli. Funa mangabe kuqala unyaka ithi theme yale Wednesday ithi ngisize Nkosi ngibone. Ngisize Nkosi ngibone. Umusa ohleli phezulu kwempilo kaElisha ngumusa wokuzwa ngisho into ebengekho kuyo. Ngumusa wokusisekezwile aphinda kwazi ukusebenzisa lento akayizwile ukusiza abantu bakhe. Hallelujah. Ngumusa wokubona, okay? Mangabe wehla nayo. Nkosi sengivalile. Verse 17. Asiqale ku15. Isikhonzi somuntu kaNkuluNkulu sesivukile ekuseni saphuma bheka impi enamahashe ezinqola. Okay, kwenzekalani la? Ama-Aram athumele impi. Mangabe seyizwile inkosi ukuthi kukhona umprofeti okhona. Yathi makalandwe asondele. Hallelujah. So inceku ebeyihamba iphila noElisha ithi mayiphumela eminyango ekseni ibona impi yamahashe. Ibona impi yezinqola. Ibona abantu abaningi ethi mangabe ibheka ithole kusabeka ukuthi bebabini bona bangamelana kanjani nento enje. Uthi uverse 17 uElisha wakhuleka wathi Jehova
ake uvule amehlo ayo ukuba ibone. uJehova uvula ke amehlo aleyo nqoko. Yabona bheka intaba yayigcwele amahashe nezinqola zomlilo nxazonye zakhe uElisha. Sebehlela kuye uElisha wakhuleka kuJehova wathi mawushaye lesisizwe ngobumpuphuthe wasishaya. Okay. Inceku kaElisha ithuswa ngekubona ngamehlo enyama. Ithuswa ngekubona ngamehlo la enginawo nawo. Kodwa uElisha yena ubona ngamehlo kamoya. Uyakhuleka ukhulekela inceko kahamba nayo. Uthi Nkosi akumvula amehlo naye abone. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu mangabe sila kuJanuary akakasivula amehlo sonke sibone. Kuzophela lento yokuthi great manifestations way. Siyazibona thina. Mina nje I can see the future is bright. Hallelujah. Kuzoyeka lento ukuthi abanye abazalwane bevutha wena ucishe. Udinga ukuthi sikukhulekele ukuze nawe ubone. Kuzoyeka lento ukuthi abantu bengaphuthelwa bethatha ukuthandaza Wednesday, Friday begcwala istrata, Sunday belana futhi beloko bemdumisa uNkulunkulu. Wena uzibuza ukuthi kanti babhorekile yini? Udinga ukubona. Nkosi mvula amehlo na yabone. Amehlo siwadingayo ngamehlo spiritual. Sidinga ukudlula kwemehlweni wenyama. Sidinga ukuthi abantu sebebone ngamehlo enyama basithatha baqetha, kodwa thina sibone ngamehlo kamoya. Hallelujah. Sidinga besathi abantu kanti lenkonzo yakhe imenzelane, kodwa wena ubheke ngalena uthi ngalena kuyakhanya, ngalena I can see the glory of the Lord. I can see. Sidinga amehlo kubona. Sidinga abantu abazothi behlukunyezwa ezindlini abahleli kuzo babone ukuthi akusiyona impela endlini lena, ngoba nginamehlo kubona ngale. Ake ngiqale ngiyinqobe emkhathini ngizogcina endlini. Sidinga abantu abazothi mabexakwa yingane umuntu athi angaze ngizale mina ingane enje. uNkulunkulu amehlo kamoya ayangibonisa ukuthi akusiyona yami, kodwa seyigitshelwe ngumoya ngisayakhuleka. Lord, may I see. uNkulunkulu ngivula amehlo ngibone. Bona abantu nje bephila noma kanjani, kodwa kusiloko sithi uJesu uyabuya. Ingoba babone. Kunendoda engiyithandayo mfundisi elethi iBhayibheli yayihleli ngasesangweni ilokhu ibezwa abantu bedlula, kodwa kuthema ngabe sokuzadlula uJesu. Ithi indodana kaDavide ngenzela umusa. Sidinga umusa bangcwele. Sidinga umusa. Mangabe ubheka ukuthi what is mercy kwi-dictionary izokutshela ukuthi umusa ilothando le, ile nceba lo ngayideserve. So indodana yayihlele esangweni mhlawumbe yayazi ukuthi ayideserve, kodwa yathi indodana kaDavide ngenzela inceba, ngenzela umusa. uJesu makamphendula ufunani nawe namhlanje ungasho uthi Nkosi ngifuna ukuphinde ngibone. Ngiyababona benza ama-meeting, ngiyabona bayahlela amakhalenda, ngiyabona ngathi amakhanda abawathathi kahle. Nami Nkosi ngifuna ukuphinde ngibone. Kanti yini lebonwa ngalabantu? Nami Nkosi ngifuna ukubona kulo nyaka. Ngoba kuzungisiza ukugibela ibhasi engalibona ukuthi liyapi, kodwa ukuze ngingahluphi endleleni, ukuze ngingabe uhluphi endleleni, ngiloko ngibuza ukuthi kwenzekani. Nkosi nami nginikeza amandla okubona, ngoba uyahlupha umuntu angaboni. Lithi worship lihlabelela likhala inyembezi athi nimbonile sa pretend. Inkinga ukuthi angaboni. Thanda ukubuka ama-worship. Inkinga ukuthi awuyiboni,
uzwa nento abayizwayo ngoba ubona. Sizohamba nabantu ababonayo, sizofuna abantu ababonayo. Nkosi, ake ngiphinde ngibone. Unyaka uqala Nkosi, ake ngiphinde ngibone. Ake ngibone nabantu abasemva komshado wami. Ake ngibone abantu ababhidliza impilo yami. Nkosi, ngivula amehlo ngibona abangana abarongo. Nkosi, ngivula amehlo ngibona abathakathi impilo yami. Nkosi, ngivula amehlo ngibona i-relationship engangisebenzeli. Nkosi, ngivula amehlo ngiyibona indoda engilibazisayo Nkosini engeke ngishade. Nkosi, ngivula amehlo ngiyibona umndeni wami ukuthi uyangithanda noma ungithanda, uyangisapota noma ungisapota. Nkosi, ngivula amehlo ngibona ukuthi bayangiyisa noma bayangithanda. Sivula amehlo Nkosi, ngivula amehlo ngibone le bandla enkulu. Yeah. Angeke sikwazi ukumala siloko sikuconvince. Siloko sikuconvince nje. Siloko sikuzama ukuncenga lento ekuwe ngaphakathi. Nawe ukuyibone. Fundisa kanye ukuthi ngo8 bazalwane ake kube nguwe ngoba sowuyabona. Into yenza ukuthi uvuke ekseni uthinta uthi ngiyahamba manje. U8 yobetha ngisesontweni ingoba uyabona. Uyabona. Uyayibona lento abayilandayo. Uyayibona. Hallelujah. Sizothandaza. Kodwa before sithandaze, ngifuna sifunge ukuthi sifunde uGenesis. Genesis 32. Oh yes, Jesus. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So ifunda nje kuqaleni. Jacob wahamba indlela yakhe, izingelosi zikaNkulunkulu zamhlangabeza. Jehova ezibona wathi lokhu kuyibandla likaNkulunkulu, waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iMahanaimi. Okay. iMahanaimi. Ngiyafuna ukulikhumbula leli gama abangcwele. Kodwa nje liyangihlula ukuyifunda. Phathi kulungile. uJacob bona ingelosi. Jacob bona ingelosi. Jacob, he sees the angels. He sees the angels. Hallelujah. Namhlanje ngifuna abantu abathi we are ready to see the unseen. We are ready to see God. Sifuna ukubona uNkulunkulu ngamehlo wethu. Sifuna ukumbona uNkulunkulu. Sifuna ukuzibona ingelosi. iBhayibheli lisho ukuthi it's impossible. Nathi sifuna ukubona ingelosi. uNkulunkulu sitransforme manje. Sitransforme sikwazi ukukhuluma nengelosi. Sikwazi ukubonana nengelosi. Sikwazi ukucommunicate noGabriel. Ilabasaya. Sikwazi ukubonana nengelosi. Sifuna umusa kaJacob wakubona izinto zasemkhathini sisenyameni, sibona izinto ezenzeka emkhathini wezwe sisenyameni. Abazalana ngazi nokuthi ngiyazizwa na ngithi mina izinto ezenzeka emayeni sizibone sisenyameni. Sibona ingelosi basigela la eminyango, sibona ingelosi, sibona ingelosi izigcwele la masikhuleka endlini, sibona ingelosi engathi siyahlanya. Sifuna transformation. Transform us, God. Transform us. It is possible. I believe. Kuyenzeka. I believe that I can see the angels. As long as I believe mini grace enginayo ingaphezu kwama angels, that means I can see the angels. I don't want to dream about the angels, but I want to see them. I want to discuss with them. I want to see the heavens. I want to know what is happening over there. I want to see the heaven. Ngisemhlabeni ngifuna ukubona amazulu, ngifuna ukubona evuleka. Ngathi Stefane ngiyazizwa ithuko, kodwa kunento engiyibonayo, ngibona amazulu evuleka. Yeah. Kanti what is manifestation? Fundisa uyikhulume kahle last Sunday. Bengikhona.
What is manifestation? What is manifestation? Sizohamba nje ngokuhluka. Sihambe ngamaKristiyan angafani. Ngoba ikhanda lethu ivele belingathathi kahle. Sibe sibona izinto zasemazulwini. Sibona izinto zasemazulwini. Ke ngathi mangikhuluma egroupini, ngathi sibe singena door to door. Sithi you are healed in the name of Jesus. Abantu bazophila basilandele. Lalela. This is not just a story. This is not a novel. And uNkulunkulu wethu akawaqamba manga. Leka wake kwenza kubafundi bakhe. Usezokwenza nangathi. Okusele ngathi nje ukuthi asinika amehlo okubona ukuthi what time is it? Yesiphi isikhathi lesi? Yesiphi isikhathi lesi? Isikhathi sokugila izimanga zamazulu. Isikhathi sokwenza izimanga zamazulu. Isikhathi sokushumayela ilizwi njengoPaula. Isikhathi sokuthi siboshwe izwi likaNkulunkulu. Isikhathi sokuthi umhlaba usiphike usikhaphele kodwa sisala noNkulunkulu. What time is it? Uma ngabe uyadlala shothi ukhwela ibhasi eli-wrong ngoba leli bhasi mina ngikulo ibhasi eli-ready to see the unseen. Hallelujah. Kufuna ubone ukuze umfundisi angabi nesicefe uma ekhuluma. You need to see. Ukuze umuntu mangabe evuka ngomoya ingcwele, umoya ingcwele mangabe ngehlela kini ngiyoninikeza ilimi nekhuluma ngeilimi ungathi usebethini. You need to see. Ukuze mawubona ingane encane na 6 years iphakama lapha yana izophilisa umuntu ongakwazi ukuhamba ungathi sebethwele. You need to see. Yeah, this is reality. We are taking the Bible to reality this year. We are ready, full force. We are ready, full force. We are praying non-stop. Asinaso isikhathi sokudlala. Sifuna ukumbona uNkulunkulu. We want to see God. We want to see God. We want to see God. I want you to see God. I want you to see God. I want you to experience God. Ngifuna ukuthi mawulela urelaxile, uthi mawuvuka nje, uthi ucofa ifoni yakho ubona ingelozi. Hawu, uJakob wayefana nami nawe. Wayesenyameni nje ngami nawe. Kodwa wayekwazi ukungena in the spirit. In the spirit. Sikhuleke la kusala inyama la. Bese umoya ungena in the spirit. Umfundisi uthanda ukwenza iexample ngabantu abangasabi ngisho ukudutshulwa. You know why bengasabi? Basuke bengekho la. Immediately bengena la. Baba semoyeni. Wena ubona ubeka ubona inyama wena. But bona bekho enyameni basemoyeni. Khuleka ukhuleka uphume enyameni. Ngeke ngaphuma enyameni. I remember it was 2019. 2015. Ngeke ngaphuma enyameni. I know what I'm talking about. Ngaphuma enyameni ngayibona inyama yami lele embedeni. Ngaphuma kuyo ngamele side ngayisaba. I know what I'm talking about. It's possible. It is uNkulunkulu. We are spirit. We are spirit. Even amabhekhiza silwa nawo, they are in spirit. So we are spiritual people. Bafike bekubona bekubheke kanje ukhuleka kanti awusekho la. Wena ubambene nomuntu emkhathini. Uthatha into zakho uyazibona. Sikulonyaka onjalo. Ngifuna nje ukunikhanyisela ukuthi sikulonyaka onjalo. Hallelujah. Ngiyabonga bangcwele. Mfundisi uzazovala. Let us all stand on our feet. Thank you so much for such a powerful word in the name of Jesus. We are all going to pray in closing, and the prayer is going to say, Lord, please open my eyes that I may see. Please open my eyes that I may see. Hallelujah. Lord, please open my eyes that I may see. That I may see that which is right and that which is wrong. Hallelujah. So based on this sermon that we have just received, that we must move in the spirit. Hallelujah. We must move in the spirit. Hallelujah.
Sizothandazanini sonke negameni lika Jesu Kristu, because we are spiritual soldiers of Christ in the name of Jesus. Let us all pray in the name of Jesus. Father, we thank you. Siyabonga ngonyama yomdeni kaJuda, siyabonga Nkosi yamakhosi, siyabonga Khawela makhawe, siyabonga ngonyama yomdeni kaJuda, siyabonga Yise wenkosi yethu Jesu nantambama Baba wethu onamandla wonke, sisathi Ebeneza usithwele kwaze kwala. Siyabonga ntambama uNkulunkulu oyingcwele, Baba izwi lakho silizwile, izwi lakho linamandla, izwi lakho lisiphilisayo, Baba lisifundisa ukuthi sihambe Baba ngomoya egameni lika Jesu. Umthandazo wethu ntambama moyo oyingcwele uthi, may you please open our eyes so that we may see, my God, in the name of Jesus. Open our eyes, Lord, that we may see, my Jesus, so that we may see the open heavens, so that we may see your glory, so that we may see your kingdom, so that we may see our surroundings. In the name of Jesus, open our eyes, my Father, that we may see, Lord. Open our eyes so that we may see the pretenders around us. Open our eyes, Lord, so that we may see the dangers around us. Open our eyes so that we may see your will, Lord. Open our eyes, oh my Jesus. Open our eyes. Open our eyes, Lord. Open our eyes that we may see. Open our eyes. Open our